Umvangeli uDludla waseshowe esibusisweni, umvangeli uZungu walapha e1040, kube umvangeli uMthembu walaphana eshowe engodwini. Ngizwakalisa okukhulu ukujabula bafowethu njengoba sila eNkandla. Ngesonto elizayo ngisho ukuthi angibike ukuthi emabandleni onke onyazi lwezulu sizobe semukela umfundisi okhishwe unyazi ukuthi akazosibheka eNkandla njengezingane zakhe eziseNkandla. Wathi akazosibheka uma kukhona okudinga umfundisi, uyeke lo manje omiswe inkosi enkulu unyazi lwezulu ukuthi akabheke izingane zakhe la eNkandla engaphansi konyazi. Alibongwe igama lenkosi. Ilokho engithi hayi angwedlulise bafowethu. uShembe-ke thina silalela izwi kaShembe. Uma uShembe sekhuluma izwi siyalihlonipha lelo zwi. Sizomukela-ke umfundisi njengoba ngizela emsakazweni nje, sobe sesimukela-ke umfundisi okugcwalisa izwi lenkosi ukuthi sihlonipha lona njengomfundisi okhishiwe ukuthi akazosibheka eNkandla. Zonke inkinga zethu ngicabanga ukuthi sizoxazululeka ebeyidinga umfundisi. Sizobe sinaye-ke nangesonto elizayo khona la eNkandla. Alibonge igama lenkosi. Ngisho ukuthi-ke amaNazaretha amahle akhona la eNkandla asisemakhaya bengezile la eNkandla. Kunalowo mkhosi-ke ngesonto elizayo khona lapha ekuvukeni. Amen. Ilokho-ke bengithi angikudlulise. Ngibonge kakhulu nokunyathela nje la ey'ndlini zomsakazo omkhulu wakithi eNkandla, Nkandla FM. Ngide ngingena nje ngisemoyeni nami, kodwa namhlanje ngiphakathi kule studio esinhle kangaka sakithi eNkandla. Ilokho engithi angidlulise ukubonga kakhulu bantwana benkosi. Nani nisemakhaya nitshelane impela nje ukuthi hayi ngesonto elizayo kuzobe kungapheki kwalokho ekade sikubuka namhlanje, ngoba besinondaba ezitha nje bazobuya futhi bebekhona ngoba sizingane zabo la eNkandla. Amen. Siyabonga bantwana benkosi. Ngivaleliseke emsakazweni, sibonge nethuba esilitholile kumsakazo iNkandla FM. Bantwana benkosi, ngihamba nobaba uMkhizeke lapha osiholayo la emsakazweni, kanti nodokotela nginaye la uDr Mahaye owaziwa kakhulu nje khona la kithi eNkandla. Ngisho ukuthi-ke hayi bengafakaza nje nabo ngoba udaba olumnandi lolesize ngalo lapha abantwana benkosi. Sibonge umphathi womsakazo. Ilokho nje ngidla ngidlulisa. Amen. Hayi siyabingelela Nkandla FM, siyabongelela kumshumayeli uMkhize osifaka lapha eNkandla FM. Sibongelela kumvangeli wenkosi Sontshikazi endaba ezitha, umvangeli walapha eNkandla njengoba eseshilo sonke sithi amaNazaretha onke aseNkandla namaphethelo awaphelele lapha eNkandla. Sobe sikhona lapha eSport Center lapho ezobe sihlangane khona senza izinto zibalekile ecishe ibentathu. Sokwemukela umfundisi okhishwe unyazi weseshilo umvangeli. Kuzobe kunekomidi elikhulu laseZululand liholo umshumayeli uDumisa ezozethula eNkandla ukuthi sebenzisana nathi eNkandla enhlelweni zonyazi. Ikakhulukazi kakhulu umuzwa lapha eNkandla ekuthuleni, nasekakhulu umuzi omkhulu oswakhayo ebuhleni umuzi weunyazi bezulu. Sizophetha lapho siyacela onke amathempeli nabo bonke abazwana nathi nabathanda ukuba baxhase umsebenzi omkhulu wasezulwini ukuba balethe umnikelo ezobe siwuqoqa ngamathempeli nabo bonke ababona banganikela. Hayi bangaxhumana nathi abafisa ukunikela kulo msebenzi omkhulu kangaka 082 7263466 noma umshumayeli uMkhize niyamazi-ke ibona abaphethe izinto eziningi lapha ebandleni. Siyacela-ke nathi silikomidi laseNkandla silele umvangeli nekomidi labashumeli nokomidi labakhokheli nenabasho okuyintsha amaNazaretha ubayiphelele lapha eNkandla. Sizothi nje olwethu unyazi uyobonakala ngombalela uzobe eziloba ukuthi unguwonyazi, ngoba ngeke unyazi usinike umfundisi eNkandla uhlale wena ungezi uzobabaza. Sibonga 100% olethu unyazi eNkandla. Siyabonga uNodange nomvangeli uShandu. Usezothatha-ke unyamboso umsakazi weNkandla FM aqhubeke nani-ke nenhlelo zonke. Hayi mina ngoba nginibone. Amen.